Sanibonani nonke sizwe sakithi, nibingelelo uFalabo wakwaKhuzwayo endaweni yaseNquthu ngaphansi kwesigodi sakwaNgqulu kwaKhomolo. Mina ngizalwa ubaba uShobeni Khuzwayo, waziwa kakhulu ey'nganeni zomama. Cha bafowethu, akukuningi engingakusho, kepha ngithi anginethulele nanku umsebenzi wami omusha, okuyona kuwumsebenzi wami wokuqala lona, osihloko sithi Intukuthelo. Kulo msebenzi nginengoma ewu-number 1 lapha engethembayo ukuthi abaningi boyithanda. Simama ndiyazami ntombazana lami, ngayelela ngayelele wena uyanqoma. Simama ndiyazami. Ngiphinde ngibe nengoma ethi Ngake Ngazenza, engiye ngasebenzisana kiyo noKhangelani umfokaMhlongwe wosaziwayo, njengoba nazi ukuthi ngiyasebenza kakhulu nosaziwayo. Iphuphi iphakethe lolu thando luyakhokhela, mina sengiphelile. Iphuphi iphakethe lolu thando luyarentela. Ngiphinde futhi kiyo le ngoma ngibambisane noKhuzani umfokaMpungose phansi eNkandla. Ngiye ngabambisana nayo njengoba nazo futhi abanye benu ukuthi iyona ndoda engiye ngisebenzisane nayo kabanzi. Ngiphinde futhi kuyo le-albhamu ngisebenzisane nomfowethu okuyena kowakithi ekhaya ebaleni impela, uDlubheke owakwethu impela, zalo baba oyedwa, sasesihlukana ngomama. Ngiyabambisana naye engomeni eziwu-4 kuma-backings. Nomunye futhi ozalwa ubaba omdala okuwukhuza yiphi igama lakhe, okuyena ezalwa uNtshebe uNobizela, bangazika abanye ngalelo gama. Nasekhaya sihlale siyindawonye, sikhula ndawonye, sikhula nje ngawo umculo osuwubuka kobaba, njengoba nazi ukuthi ney'ngane zoma ziphuma khona ekhaya, ukukhomba ukuthi kuyavela ukuthi hhayi batshala imbewu impela, ngoba nakho siyakhona ukuvela nathi egameni labo. Sibonga nje kakhulu bafowethu, akukho okuningi engingakusho, kepha ngithi anginethulele nanku umsebenzi wami osemusha. Cha bafowethu, ngithi angisho bafowethu ukuthi ngeke ngaba yilutho ngaphandle kwezandla zenu bantu bakithi. Angiyicelele nje bafowethu kakhulu impela nje ukuthi ngiyalicela uxhaso ebantwini bakithi. Ngiyathembisa ukuthi ngisazolo ngikhona endimeni njengoba-ke Uyobaleka umfana ngaqathiwono.